Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you guys. Ivoice yami ngibanjwe iflu ngiyaxolisa. Sithole nesithembu. Whoa, ayi kunzima shame. Guys, kwamanye amavidiyo ngi-serious, kwamanye angikho serious. Le yamangwabe nomacele abakha izindlu. Lento siyinikeziwe uthando nesithembu. Season 6 ningi-correct mangikhuluma iphutha. Season 6 or 7 la uMangwabe eveza khona indlu ayakhayo akhela umalume wakhe because izinto eziqondene naye uMangwabe ziphethwe yilo malume. La umama kaMangwabe agane khona bekuyi step father, so maqhubeka kwenziwa izinto eseyiqondana naye ngokwesiko uthi zingena kumalume wakhe, so akakwazi ukuyisa kuma wakhe kodwa ukhulunywe lo malume. Nizoyazi-ke leyo ndaba-ke asikho lapha, ingendlu into. Angithi lena enendlu phakathi uMangwabe odinga indlu or owakhe indlu yakhela umalume because kunesidingo. Ungenaphi uMayeni? Wegasi ngicela untshela ukuthi uMayeni wona ngokuthi hathi kubaba uMseleku, uyakhumbula ukuthi wena wawumfundisi unesonto. Yonakale lapho-ke abantu bane-anger nina. Balokhu becasukile, basacasula indaba yesigubhu nesonto noMseleku nokuba umfundisi because mangithi uMangwabe onendlu and mayenendlu sithola ukuthi omunye unkosikazi wenza sure ukuthi izinto zi-right eMzumbe. Angithi eMzumbe kusemzini. Ngesikhathi phela yonke into i-paid up eMzumbe, akanaso stress. Angisho ukuthi isimo sinjalo, bengiyixoxele nje mina ukuthi hawu kanti kulula kanje eMzumbe before ku-season 1 and season 2 besitshelwe uMseleku ukuthi mina ngenza izinto zenzeke, even izingane ukuthi i-transport yabo baye esikoleni, iy'ngane mayigula, everything yimina i-provide. Zijikile-ke izinto manje kodwa mayijika amakhosikazi lawa amanye asasevwa. Angithi usho uMseleku kuphela. So uma wazi ukuthi kule ndlu everything i-right, makuphuka la kulungisa bani, uyakhululeka ukuthi ngeyakho-ke imali investor somewhere la kubalulekile khona kuwena. Uyakhululeka ukuthi-ke ngeyakho imali yenzani. Kodwa ngikhulume ngoMangwabe nomacele abanezindlu esitshelwe uthando nesithembu. Ngoba-ke unenkinga noMayeni and yabo khona lecule lithini? Khona lecule lesingisi elithi not my problem. Angazi kodwa kanjalo nje lobu iphinde ukuthi not mina akusiyinkinga yami uthi unenkinga noMayeni. Mina ngireviewa i-TV show and indaba yendlu evele kuthando nesithembu ekaMangwabe nomacele. Ngithi-ke mina hawu kanti ubutsotsi kuleli ekhaya, abanye baney'moto, abana-stress, iy'ngane ziyafunda, imali yabo bayathatha benze okunye ngayo. Ngapha kukhona othwalayo ukuthi yeyi iy'nto zikamnyeni. Hey, hawe ma, kanti iqiniso lesithembu linjani? Umacele phela simzwile ethi akhe indlu, ngifuna ukunikhombisa ngoba nizobona ukuthi nginamanga, ngizonikhombisa indaba yendlu yamacele ukuthi ikhona. EyaMangwabe ikhona indlu yamalume enkulu, wazi wathi nje uMangwabe phela ukwakha, angazi iwubani rooms, wathi phela ukwakha nje indlu engaka, yeyi akusiyona insangu. Bona nje bona baya yeyi. Nina niyabona ukuthi isithembu asinalo iqiniso. Angazi phela ukuthi bebeqonda ukuthi mabethi omunye unkosikazi uyi-provide, like uyi-provide kanjani because umacele uke waba nalowo mqondo besasebenza ndawonye noMakhumalo. Wathi kwi-meeting behlangene enye into mabe-enjoya ba-enjoya bonke kanti kusebenza bona noMakhumalo. Sasisithi kodwa phela uma uqashiwe uzokhokhelwa isalari yakho, kodwa ukuthi uma ususebenza lento ifana nani we-guys, uyabona uma kuthiwa ubaba wekhaya usomatekisi, mase kutholakala ukuthi enye ingane-ke i-driver itekisi kababa wayo, izoba khona imali yomholo yokuthi uholela
ukudrayiva itekisi ingane ngoba usebenza ngaphansi kwenkampani kababa. Kodwa le mali futhi yamatekisi-ke ezibhizinisi iphinde yakhe ikhaya ngoba vele ibhizinisi lomnikazi womuzi. Ilento esasisho-ke kuMacele, uMacele simbona ethi kuba kuhle nabanye bebe hands on because bona babe hands on laphaya emidlalo. Kodwa oMayeni noMangwabe beneyabo imisebenzi eseceleni. Kwase-ke kubekwa la etafuleni kuleyo season ukuthi izoba khona-ke ibhizinisi abalenza ndawonye bonke futhi bazi ukuthi kwenzakalani. Laphayana-ke eyasemidlalo yayithini i-system yakhona, yayithi kunkosikazi noma isefake eyegaraji yofaka upetrol or diesel uzobuya neslip ukuze ibhizinisi elikhulisa noma elifanda umndeni kwazi ukuthi ama-finances ame kanjani. Sasichazela uMacele-ke because uMacele esamuzwa ebeka lento. Basho-ke oMangwabe noMayeni ukuthi no, thina sizoba part-time kulamabhizinisi because sineyethu ibhosi. Bona i-husband wabo u-husband aphinde abe yibhosi ngoba basebenza kwi-family company, kwibhizinisi lomndeni. Bathi ibhizinisi lomndeni likamnikazi wababa wekhaya. Right? Sayizwa-ke manje sesiqhubeke isizini sesizwa ngathi udonsa kanzima omunye unkosikazi because fanele ajabule amanye. Sesizama ukuyi-analyze lento ngendlela e-right ukuthi yingoba ehola kakhulu wasebona ukuthi-ke yena u5% wakhe awubuyele ekhaya u10% wakhe, noma yena usesebenza kumabhizinisi amaningi omndeni okubukeka sengathi njengoba uMacele wayesho wathi thina siyathwala kanzima kodwa mase kujabula sijabula sonke. Sasiphela manje inkinga uhusband uyedwa. Kwindlu-ke eyakhiwe uMangwabe onendlu yakhayo sangena kuyo ngeso lekhamera besivezela. uMacele washo indlu yakhe ku-season 6. uMseleku wahamba wayoxolisa kuba Macele ukuthi uthe kuye wakha ngemali yakaMseleku. Hayi sena sibuza ukuthi uMacele mayashade no-23 wasebenza esevele uMacele Mseleku. Uma esefuna ukusiza kubo esesebenza yenziwa njani leyo ngxoxo ukuze kucace phela ukuthi usiza kodwa naye uyasebenza ngoba sezwe uMacele ukuthi uyasebenza ku-season 1, season 2. Sizwe ku-season 6 sekuthiwa 7 sekuthiwa uMacele akasebenzi. Ase siyibuza-ke le nto ukuthi ekubeni unkosikazi kodwa kube ukuthi usheshe waba unkosikazi kunezinto ofuna ukuzenza ekhaya, imiswa kanjani-ke le nto ngoba phela uhusband usezothi unkosikazi wami uthatha imali la ayisele, bayichaza-ke ngendlela yabo. Kodwa into engayazi uMayeni ungenaphi noma ayizwakali ukuthi uMayeni unenkinga zakhe ezithinta uMayeni. Hamba uyobuka Izingane Zesithembu season 2. Mase ubuka Izingane Zesithembu season 2 uphinde kulalela ukuthi uMayeni uthini kuMseleku ngendlu yakhe. Hayi amanye amakhosikazi. Sizosha sichaza sokwamele senze njani, sibizwe osolazi benichazele isiZulu because isiZulu lesi siyaphendukezela kodwa thina siyezwa ngoba sibuka umuntu okhulumayo ukuthi ume kanjani kuphi, ukhuluma ngendlu yakhe hhayi isakhiwo. Usungayifuna ukuthi indlu yakhe yini la khuluma ngayo ukuthi konakele kodwa ubhizi. Mase kuMseleku ethi uMayeni ufuna ukungenza isahluleki. Mina ngithi ungayithathi ngoMayeni, hamba ubheka kwipheji laba kuMseleku ubuke ukuthi usha kanjani, ushiswa ubani. Abantu ababuka uMzansi Magic bebuka Izingane Zesithembu bebuka Uthando Nesithembu bathini, abaqamba amanga kodwa ikhona indawana yokuthi uma ukhuluma into eyiqiniso kugcina sekuba ngathi awuhloniphi. Bye.